Uma ngabe ke inkosi ivunula yona ivunula ngekhanda lengwe mangabe ifaka imbatha lekhanda lengwe bese kuthi oNdlunkulu bafaka umzimba wengwe bese kuthi izingane zenkosi zifaka imqhele yengwe yilwane lezi ezahlonzwa uNkulunkulu ukuthi zingamakhosi manje ke inkosi igqoke enye inkosi isilo lesesikhona ukube kwethenjwa uNkulunkulu sanikezwe ithuba isilo sasingabulala ibhubesi ngomkhondo isilo lesesinaso sineminyaka engaphezulu ka 5000 yingakho ngelanga abekwa ngalo washintsha abakwazi ukubona umuntu washintsha uma uhulumeni engathatha isinqumo sokuthi ufuna kulunge indaba yezinsizwa zakithi lezi ezincane nezintokazi ezihlele emgwaqweni u3 months mkhulu asidingi ifundiswa zihambe ziyokhuluma izipisho ezinde lapha ikhipha ukudla zinikeza abantu cha nidinga nje abantu basemakhaya amakhehla lawa angakaze abe nayo ifoni angafika ithinte ngesandla ingane lapha iyeke yonke lapha so lezi ingane lapha emgwaqweni iningi lazo 90% yazo akuzona ingane ezihambe emakhaya ngoba zingezo zihambe emakhaya ngoba abazali bengafuni kuba ngabazali befuna ukwenza izinto ngendlela engalungile amantombazana agcwele lapha emgwaqweni iningi lawo aphuma emakhaya ngoba ereshwa obaba bawo areshwa ngobaba bawo omama babo bavu sanibonani siyanibingelela esiqephuni esishasha sezinkulumo ezinohlonze nezakhayo noZandi Mfeka uzibonela nawe ukuthi namhlanje ezindlini zethu zokusakaza kuqhakazile kuhlobile sisenyangeni ke kaMandulo nokuyinyanga eqinisa amaqhamu obudlelwane phakathi kwakho umuntu omnyama kanye nezimpande zakho imvelaphi yakho okuyiyona into ekwenza ukuthi ube umuntu onomgogodla nempilo eyakhayo ngakho ke namhlanje sithi azibuye amasisweni njengoba wazi ke mbukeli ukuthi angihambi ngedwa ngihamba ngihlele nginesivakashi njengokujwayelekile ke namhlanje nginesivakashi kuhle studio namhlanje siyabonga hayi kuhle studio namhlanje ngazi singahlele kunje zonke izinsuku bhuti wami ngisacela ukuthi ubingelela ababukele emakhaya bese nje uyasazisa ukuthi igama ubani wakabani bese siqala indaba yethu nali kuthi ubopha umthwalo uhambe khathide kude kwanongoma ekhindaba okhonza imbuku eThekwini umuhle wena khathide ngoba uyancwadi imbuku alincwadi liyajwa kuzisa ivoti mantombazana ngabe nishikizela nje bese nizwile nendaba ukuthi iphatha nentombi zasophongolo zamqoma zamiyeka ngoba zazimbona ephuma kwandana zaseThekwini zabamba ngezandla zombili zawushaya umshungu zawukhomba nongoma uma lebhlebhu mahlaba ehlangana lonje ngemfoloko umama kasangithandi useyithanda amantombazana ngoba ngibona nginje igama lami ngalethiwa ngibaba wathi nguNkosi khona umama wathi nguvusa umuzi ngokwandabandaba kwanongoma ngiwumdidiyeli wamabutho lapha kwaMandlakazi ngibambisene nomntwana ufunda noKhathide uTshatha wakwaNgobe ngiphinde futhi ngibe umnikazi wenkampani iVimbezansi Trading esebenza kakhulu ngeindaba zemfuyo nokukhuthaza insizwa zasemakhaya ukuthi ayiphile ngema assets aphathekayo sakhe izinto ezinhle kuphinde futhi ngibe usihlalo wefoundation ebizwa ngokuthi Insizwa Nomnsizwa Foundation la selekelela khona insizwa nengane nje yonke jikelele ukuthi ifunde okungokwayo ngoba nasithi sinazo izinto ezinhle ezisenza sibe yithi ngiyathokoza hey siyabonga bhuti sicela ukukwamukela ngokusesikweni la ekhaya esijwayele ukulenza mangabe sinezivakashi siyenze kanje cela ubambe iglass lakho okay ngabe kwakukhona lo eMandulo ama-glass ayikhona cha ayengekho lo chezo ayikhona hayi wawungekho kodwa kwakukhona into okuthiwa ukhipha ubuthi la khona mozonika umuntu isiphuzo oqala isiphuzwe ngoqala hayi kusho ukuthi ke asivele yikho khona lokho bese sikhipha ubuthi bo bhuti wami izinkundla zokuxhumana zidlala indima ebaluleke kakhulu empilweni zethu ngiyazithanda ngokuthi ke mina zingenze zangilethela wena qathatha la e-studio siyabonga kambe kuthiwa yini i-studio ngigama lesizulu ngifuna ukukhuluma isiZulu namhlanje producer mangabe ngikhuluma igama lesi ngisi nje unginqamule inkundla yethu ke namhlanje ibaluleke kakhulu ngoba iphethe wena kodwa ke okubaluleke kunako konke sithi azibuye emasisweni bhuti mangabe sithi azibuye emasisweni kuyinyanga kaMandulo lapho sizama ukuthi sikhumbuze umuntu omnyama ukuthi ubani imvelaphi yakhe nokuthi angazikhohlwa noma ngabe impucuko ingafika imdidise kangakanani kodwa angazikhohlwa ukuthi ubani sithini mangabe sithi azibuye emasisweni asiqale sichaze isisho lesi sithi ayibuye emasisweni eMandulo kwakungavumelekile umuntu ukuthi ahlupheke kwakungavumelekile nje kwakuphambene nayo yonke imithetho yokuphila ukuthi kube khona umuntu okuthiwa uyahlupheka ngakho ke
kwakuthi ke uma ngabe kubonakala ukuthi indoda cha ayinazi inkabi zokubophela ihambe yolima emasimini ngoba ukuhlupheka kuqhamuke kuvileni kuphela ayikho enye indawo lapho kuqhamuka khona so kwakuthi uma kubonakala ukuthi indoda ayinazi inkomo zokulima inkabi ebese siselwa ke isithole neinkabi ezimbili ngoba kukalwa ukuthi okokuqala ufuna ukubhekwa ukuthi uyakwazi ukunakekela imfuyo wayenganikwa sonke isipani senkomo wayenikezwe inkomo ezimbili kuthiwa lesi sithole uzosenga kuso lezi inkabi ezimbili uzolima ngazo uma uke wabonakala ngonyaka wokuqala ukuthi lo muntu uyakwazi ukunakekela imfuyo kusho ukuthi ke sebemandisela ke inkabi azokwazi ukulima ngazo uma ke lesi sithole abamtshela ukuthi bayamupha empeleni abamuphi bayameboleka lento eyenziwa ezinye izizwe ezebolekana imali zingazaliselana naye babemeboleka isithole lesi sithole masizalo kokuqala sizalela yena masizalo kwesibili sizalela umnikazi waso masizalo kanjalo iyoziqeda inkomo iyozikhipha inkomo eziyishumi bese kufika isikhathi ke bethi ka indoda sesivuthiwe ke isibaya sesicela lezi inkomo esasikwebolekezwe zona esasiyisisile bese ke kuthiwa ke zibuya kuphi ke emasisweni uma zibikwa la ekhaya zibuya lapha ezayinikezwe ezayibolekwe uMamfeka eseyibuyisa uMamfeka kuthiwa ke zibuya emasisweni yeah so ke uma kuthiwa ke zibuya emasisweni kusho ukuthi okwakungokwala ekhaya kukuhle la ekhaya akubuye kuzoqhubeka kube kuhle la ekhaya ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi into enhle asisayinakile thina ayisekho kwase kuthathwa lesi sisho ke sihle kuthiwa kayibuye emasisweni siqonde ukuthi okwethu okuhle sibahle sinazi izinto ezinhle bese siyikhohliwe kancane ngoba khona bese kubhekile noma khona bekuthatha kakhulu imiqondo yethu ayibuye ke emasisweni nikhetha isisho esihle kakhulu hayi siyabonga kakhulu njengoba usuchazile wasinikeza nje ingqikithi yokuthi mangabe kuthiwa azibuye emasisweni sikhuluma ngani inyanga kaMandulo inyanga ekuyiyona eMzansi esiye sigxile kuyona kakhulu ngokuthi sibhekisisa izinto zamasiko izinto ezakha umuntu omnyama izinto ezikwenza ube umuntu before singaqhubeki ngifuna ukukhuluma isingisi hayi kulungile sokuxolela kwanamhlanje ngoba abantu bakho bahlukahlukena ngithi so lokhu liphunyuka nje igama asimnikeni simxolelo kwanamhlanje ngaphambi kokuthi siqhubeke nje kakhulu but ngicela nje okokuqala usichazele ngalobuhlo obungaka esibonayo obusizungezile namhlanje uqale nje ngalesi sikhalo esiphambi kwakho ulandele ngalesaya ke sivuleleke sizazi izikhali ukuthi zisho ukuthini nokugqoka kanje ukuthi uma usimbona sihlangana nensizwa noma sinibona le mabuthweni usushila ukuthi uwena omholo wamabutho uma sike sinibona niqhoke kanje kusho ukuthini okay kahle hle ngicela sisebenzise ukuthi izinto nje zakwaZulu lezi singathi ikhali ngoba zikhona izikhali mawuye empina uphathi lokhu uphatha okunye yebo so ke lokhu nje indlela yokuhloba kweinsizwa insizwa mangabe ihlobile iphelele isuka iphethe nehawu iphethe nenduku yayo le yanduku ke bayayazi abaningi sike bahlangana nayo isihlahla somnqumo lesiyana ngiyibiza ngokuthi ke umnqumo onquma indaba le yanduku ibizwa ngokuthi udonkani indlela kukhona zehlukene induku udonkani lo yani induku ephathwa izinsizwe edlala induku so ke iba nje yana ke ezinye zibancane kodwa iba nje yana upendeka ubalekile isimo sayo ukuthi ke kuyodlalwa induku kusho ukuthi mayithe ukuba yinde eyakho kancisho unenkani enkulu hayi kuya nokuthi umuntu uthanda ukugadla kwenye insizwe ekuphi mina ngithanda ukugadla ngila eduzane ngizwe ukuthi insizwe iyageza noma igezini ngifuna ukuyizwa inuka la eduze kwami yabona ngizwe ukuthi inuka kanjani ngithanda ibe mfishane ngoba thina ngapha kwaNongoma asihlehli sishaya siyagadla udonkani lo okugadla ile impela ile abakushanga ekhanda ungezwa hayi makudlalwa induku kuthiwa makudlalwa induku mushawe ngalena manincweka mushawe ngalena awuhlala ungalungi awuhlala ungalungi uyalunga uqonda nje nqo ukulungisa le bese kuthi ke ihawu leli sizokhumbula ukuthi njengama-Afrika thina kuney'nkolelo ey'ningi ezehlukene zethu thina ke njengamaZulu sikholelwa ukuthi ihawu leli obaba nje banqoba ngalizwe liyisibuko noma liyisimboli ye-protection kumuntu wesilisa uma uphethe lona ngakufungela mina njengoba amaphara engaka la edolobheni uma ngigqoke kanje ngiphethe lezi induku ngisho kuthiwa inkunzi ibanjwa kanjani kuleyo ndawo ngeke amaphara zesondele kimi ngiyakufungela alikho nje iphara lingeza kimi ngigqoke kanje ngiphethe lezi induku
ngoba bayazi ukuthi iyaluma le nto. Ngaphandle kokwazi iphethe amakhosi, ihawu liphethe amakhosi, liphethe imsamo yethu, ngisho uJesu watetelwa esibayeni. So amakhosi amaningi atetelwa esibayeni, ngisho emandulo, ngisho eBhayibhelini abantu abaningi babetetelwa esibayeni. Guess ukuthi babegoqwa ngani? Babegoqwa ngesikhumba. So isikhumba siphethe isibusiso before, ngaphambi kokuthi kufike zonke lezi impahla esizigqoka. Impahla abantu abantsundu babevele beyishukela isikhumba, beyikhanda ngesikhumba. Akusibo abamhlophe abafika yonke lemsiko ekhona eyenziwa ngabelungu bayifunda sebela. Nesidwaba mos uyasibona sashuka zonke neyiketi eziyimsiko lezo oyibona zinemsiko, zinamaprint amaningi, isidwaba leso. Bafica belungu thina sibhinqa isidwaba. So ke sasivele sikahle, sasingashodi ngalutho. So ke sisenyangeni enhle, bese kuthi lokho amashoba enye nje indlela zokuhloba lezi zokuthi kakhulukazi thina ke singabaholi kuyaye kubonakale ngalo ishoba leli ukuthi hayi ke lona ophambili kusho ukuthi uyinto ethile, ngoba uma qhamuka ezinye insizwa iqhamuka kwenye indawo ziza ifica iviyo lethu ngapha, nazo ziza ngelazo. Uma ngigqoke kanjena ngiphethe isihlangu ngiyiphambi kweinsizwa ngokusobala kukhomba ukuthi mina umholi walezi insizwa. So makukhona inkulumo ofuneka uxolo isuke kulela viyo ize ngapha, kufanele isuke ize kimi. So kuyindlela yokuhlukanisa ukuthi lona ungakanani, lona ungakanani. Ingakho mina ungeke uzungibone ngifaka imbatha. Yini imbatha? Imbatha lesi sikhumba sengwe abasifaka la ngaphambili. Ngiye ngisibone leso sikhumba. So angisifaki ngoba ngenzela ukuthi ngisho kuthiwa kunenkosi phakathi lapha engikhona khona, kubalula kimi ukubona ukuthi hayi lona undaba lena inkosi. Okusho ukuthi izembatho ngezembatho ezihlukahlukene ziqondene zihlukene ngey'gaba zethu yebo. Njengamazipho nje lawo obona wonke umuntu useyawafaka, asisoli muntu kulo msebenzi esiwenzayo, kodwa kuhle ukufundisa. Amazipho lawa asho ukuthini? Amazipho lawa afakwa amakhosi. Amazipho afakwa amakhosi, imbatha lifakwa amakhosi, imqhele ifakwa abantwana basendlunkulu leneyengwe. Thina singafaka noma imiphi eminye imqhele. Uma ngabeke ukuthi leso sizwe mhlambe sivumelene ukuthi hayike kuvumelekile ningafaka nonke, akekho kosolwayo lapho. Kodwa uma ungahle ubuka iviyo liza kunenkosi phakathi eviyweni, ukuthola ukuthi khona umuntu ovunule ukwedlula inkosi. Kanti ngokomthetho akufanele senze kanjalo. Inkosi kufanele inkosi ivunule ukwedlula wonke umuntu, ngoba that signifies inkosi phakathi kwabantu. Kwenza nje ukuthi umuntu oqhamuka lapha athi lona ovunule kangaka akasayina kuye, uzofuna ukubuza kwabanye abantu. Kodwa abantu mabefana usengathola umuntu evikisa inkosi, okuyinto eyingozi ngendlela eyisimanga. So ke sinayo ke leyo nkinga ukuthi manje bonke abantu bayayithengela izinto, banemali yokuyithenga, kodwa khona izinto ezingafanele ngabe zigqokwa noma zivunulwa yithi njengabantu nje phaqa. Fanele ivunulwe abantwana namakhosi, bese kuba khona umehluko ovelayo ukuthi laba ke njoba bela shuthi lamasosha aphambili aseduze kwenkosi, laba ngabantwana, laba inkosi, laba yingane zenkosi. Usungakuthole ngelilanga umuntu eshaya ingane yenkosi uma kuhlangena amabutho, ngoba akekho wazi ukuthi ingane yenkosi akusabonakali manje. Imbatho sezinenza nifane, kanti akumelanga ngabe ziyanifanisa, kumele zinihlukanise. Isizathu sokuthi makuthiwa insizwa noma abazingeli babulele ingwe bayise enkosini, okokuqala into yokuqala ebaluleke kunakho konke kwakungesikona ukuthi amakhosi avunula ngengwe. Okokuqala kwakuwukuthi ingwe akufanele ibulawe ngoba isilwane esihle esizala kancane. Okwesibili, uma seyibuleweke ayingahlali ke emzini womuntu ngoba inkosi kuphela evunula ngengwe. Lokuthi ivunule ngengwe. Yes, ingakho kwafanelisa inkosini. So ingakho inkosi uma uhambisa ingwe kunika inkomo, ngoba ngokomthetho akufanele kube unoma ubani ovunula ngengwe, kuze izohlukanisa, kuzobonakala ukuthi inkosi le. Uyabo? So ke abantu ke banelungelo, singiyaphinda futhi asigxiki umuntu, sichaza iqiniso. Uma ngabe ke inkosi ivunula yona ivunula ngekhanda lengwe, mangabe ifaka imbatha lekhanda lengwe, bese kuthi ondlunkulu bafaka umzimba wengwe, bese kuthi izingane zenkosi zifaka imqhele yengwe. Inkosi ihlukaniswa ngani? Ngamazipho. Ngoba amazipho lawa ayakhishwa enziwe umgexo wenkosi, afakwa ke la afakwe inkosi ke. Sesiyobona ngalokho ukuthi ke inkosi le kuthiwa ifake amazipho omnumzana. Ingwe ibizwa ngomnumzana, iyahlonishwa. Ingakho ke ingwe uma abantu abajwayele ukuyibulala akuhlali ingagcini ingabulalanga umuntu phakathi kwabantu abahlale beyibulala, mabezoyibulala bengayisuke ikhulekele emakhosini.
izilwane lezi ezahlonzwa uNkulunkulu ukuthi zingamakhosi manje ke inkosi igqoke enye inkosi ingakho nje isilo sasibona siyozingela untanga yaso ngesikhathi sibekwa esibayeni untanga wesilo ibhubesi. Hey, yabona ke leyo yangenza yangishiya nginembuzo eminingi ukuthi nasi isilo siyasibona sikhulele edolobheni safunde emazweni angekho ngisho nala emazweni aphesheya ngazibuza into yokuqala ngazibuza yona ukuthi uyakwazi ukuzingela kuqala. Yeah. Noma wazingelelo noma wayesiqwini wafika wayithenga. Akadingi inkosi ayidingi nokwazi ukuzingela. Ukuthi ngoba sekwaba khona izinto eziningi ezizinkolelo zabanye abantu. Kodwa mina ngiyakufungela ukuthi isilo lesesikhona ukube kwethenjwa uNkulunkulu sanikezwe ithuba isilo sasingabulala ibhubesi ngomkhonto nehawu ngoba mawuyozingela ibhubesi noma ingwe uphatha izihlangu kanje kube ngathi uyolwa nomuntu ngoba ayikho enye indawo ezithinta amazilwa nawe ithinta ikhaya. So ke ukube kwakholelwa kuNkulunkulu kwenziwa ngendlela okufanele kwenziwe ngayo kwalandelwa yonke imigomo yagcinwa inkosi lezo nsuku okwafanele igcinwe zona ihleli ekwaguqa lapho okukhulunywa khona indaba zaseNdlunkulu bese iphuma iyobheka ibhubesi yayobulala ibhubesi elikhulu phele ilibulala engathi beligula ngoba indlela okuyiyo indlela okwenzeka ngayo inkosi ngelanga ekhonjwa ngalo ibandala iba ngangeminyaka yonke sesiphilile emhlabeni ngelanga ekhonjwa ngalo. Isilo lesesikhona ngokuzalwa komuntu sineminyaka ewu50 mangicabanga kodwa isilo lesesinaso sineminyaka engaphezulu ka5000 yingakho ngelanga abekwa ngalo washintsha abakwazi ukubona umuntu washintsha yeah nje ubusho wayefunde phesheya azama hip hop nani kodwa ngelanga abekwa ngalo ngelanga thina esabona kuyokhulunywa ngalo udaba lakhe thina esasikhona sambona eshintsha manje ke amadoda ke awasaqapheli konke ke okunye ke abantu bathi hayi ingoba kukuhle kuyifashion kunjani kodwa khona izinto ezisenzeka ngendlela uNkulunkulu ayikhuluma ngazo emandulo. Budwami khona into ebalekile oyishilo ngesikhathi usasichazela inhlobo zokuhloba okuphethe namhlanje wathi ngisho nephara uma likubona uphethe lezi sibizwa ngani isihlangu mawuhlobile nje uphelele kanje ngeke likuthinte ngoba uhamba namakhosi. Now ezisithi asibuye emasisweni kunemfundiso enhle engiyengayibona uyiqhubha lapha ku social media ehambisana nabantwana babafana abancane obafundisa izinhlobonhlobo zezinto ezihlukene njengoba ilizwe selonakele kanje siqalaphi siqala kithi asiqaleni kithi uma ungaya okokuqala kubhlungu ukuthi sesize salejwayela igama ukuthi iphara okungesizulu kumhambo kodwa mina mangabe uNkulunkulu engasipha amandla thina abantu abansundu sokuthi sibuyele emoyeni wethu lokho kwenzayo siswami wena waqala ubone mhlambe into awuyibonile ufuna ukuyenza but manje lokho kwenzayo kungapheki kwakho manje yini ingoba wakhetha into elungisa umuntu wakhetha into echaza ngokusiza umuntu ehlele ngezansi esigabeni sokuba umuntu asuke lapha emoyeni lokho kwenzayo sekungapheki kwakho sekungaphezulu even kwembono yakho wawunayo ukuqala and kuwumsebenzi omuhle kakhulu siyakulandela. Uma uhulumeni engathatha isinqumo sokuthi ufuna kulunge indaba yezinsizwa zakithi lezi ezincane nezintokazi ezihlele emgwaqweni u3 months mkhulu u3 months mkhulu awudingi izifundiso njengoba sinenkinga engaka nje asidingi izifundiso asidingi izifundiswa zihambe ziyokhuluma izipisho ezinde lapha ikhipha ukudla zinikeza abantu cha nidinga nje abantu basemakhaya amakhehla lawa angakaze abe nayo ifoni angafika ithinte ngesandla ingane lapha iyeke yonke lento kunabathandazi thina la siqhamuka khona abathandaza kunizulu abahamba esivuka sitsheliwe ukuthi ngelanga elithile kuyocela imvula sihambe besihola befike bethandaza ifike imvula ngalo lelo langa mase kunesomiso sesixakile kuyathandazelwa imvula namanje akukho esingalokhu sikuchaza la sikhuluma kakhulu leza ingane ezihlele emgwaqweni akho ngisho eyodwa kamama odayisa la emgwaqweni
ezamanesi, Iqiniso ezothisha, lelo. ezeyigwili, ezosopolitiki. Ade sibona nje insukwini esinye isigwili esikhulu esisaziyo esihloniphayo saseGoli umfana waso untshontsha kwasane ekhaya, untshontsha wonke lamakhamera, ugqekeza iy'moto wenzani, kodwa ubaba wakhe unayo yonke imali. Uyayikhethela ukuthi ufuna ukudla ucheese noma ufuna ukudla iklabishi noma ufuna ukudla ubhontshisi noma kodwa umama udayisa umbila la emgwaqweni, ingane yakhe ila eMangosuthu, ila eDUT, ilena eTshwane e-University, iyafunda, iyabekezela, ilala idla amazambane amhlophe. Why ingayiwe bayiphala ngoba iyalazi kusasa. Ngoba iyahlupheka. Ngoba iyazi futhi ukuthi kusasa uthini umvuzo wokuba lapha So yini ebanga amaphara? Abantu abadala bangafuni ukuba neqiniso ey'nganeni. Abantu abadala abangenzi into. Mina ngo-2014, from 2014 April to 2014 September, I conducted a study la eThekwini. Ngangihlala la eThekwini. Ngathola ukuthi ey'nganeni eziwu-50 engakhuluma nazo, eziwu-38 zonke iphutha lokuthi zibe semgwaqweni ingoba ihlakaniphile okokuqala, okwesibili zinenhlonipho yabazali bazo. Hey, yazi wayisho ke lento yokuhlakanipha, bahlakaniphile labantwana abahlala lapha. Abomo uzinika isikhathi nje uhlala phansi ukhuluma nabo. Even noma ungena kulama channel akhuluma ngabo, zihlakaniphile lezi zingane. Bahlakaniphile futhi into ebabanga ukuthi baze bayohlala emgwaqweni ukuhlonipha abazali babo. Akusibona ubukhotheni. Umama njalo uma kuphuma ubaba la ekhaya ntambama ubaba emsebenzini engena ngo6, umama ufaka indoda phambi komfana oneminyaka ewu12. Iyabuka ingane ukuthi umama lento ayenza kubaba i-wrong. Kodwa ngizothini ngoba ubaba wami lona umama wami, kunokuthi ngibaxabanise, ngcono ngivele ngiphume la ekhaya. Uma intombazana yala ekhaya ayimhloniphi umfana omdala wala ekhaya, ithandana nezigebengu eziza zizome esangweni, zidlala amaredo ezimotweni, ziqhumisa ibhamu, ekhona umfana wala ekhaya. Mayethu uyayikhuza leyo nto ethi mama niyambona usisi ukuthi lento ayenza ayilungile, laba abantu athandana nabo abalungile. Mama ngicela ukhuza udadewethu. Umama ahlangane nengane yakhe ngoba uthola amaphitsa. Umfana adikile ikhaya ahamba ayohlala emgwaqweni. Uma ngabe umama ezinye zalezi ingane zikhonjwa kobaba bazo, abangebona obaba bazo, omama abasebenza kahle, abaxhaphaza amadoda abathandana nabo. So ke umfana mayesefuna isibongo sakhe, umama athi ungamani uhambe la ekhaya, axoshwe umama wakhe amzalayo. So lezi ingane lapha emgwaqweni iningi lazo, 90% yazo akuzona ingane ehamba emakhaya ngoba zingezwe. Zihamba emakhaya ngoba abazali bengafuni ukuba ngabazali, befuna ukwenza izinto ngendlela engalungile. Amantombazana agcwele lapha emgwaqweni iningi lawo aphuma emakhaya ngoba ereshwa obaba bawo. Areshwa obaba bawo. Omama babo bayavuma. Amantombazana amaningi alapha emgwaqweni obaba bawo bathandana nabangani bawo. Ingane na16 ubaba una48 uthandana nomngane wengane na16. Ingane isabathi baba umama mayengathola lento uzothini? Igcina ingane entombazana iphumile isemgwaqweni. So uma kungahamba kuyoqondwa iqiniso, kuyekwe indaba masingayisiyeke sifunde nkosazana yakithi. Ngiyajabula mina ukuthi uthi ufundile ungaka, umkhulu kangaka, ukwazi ukulanda into yesiZulu uthi ayizokhulunywa la. Asifundele ukuzwa ezinye izizwe uma zisihleba. Asifundele ukuzwa ezinye izizwe ukuthi uma zisihleba yithini. Asingafundeli ukuba yithi. Thina siyithi before imfundo. Siyithi siphelela sishodi ngalutho, yithi esi original noma yithi esiwumsuka wentuthuko emhlabeni singama-Afrika. Asidingi imfundo, asidingi imfundo. Yithi esakwazi ukubasa umlilo izulu lini umentshisi ungakabi khona. Yithi esakwazi ukubaza umkhonto, yithi esathola igolide. Phela ukube sasingenalutho bafunani bonke laba bantu la. Zonke lezi zizwe lapha yifunani. Yithi esidinga ukuyikhumbula njengama-Afrika. Yithi esidinga ukuyikhumbula njengabantu abansundu, siyithande. Even u-social media nje obusho ukuthi udlala indima enhle, mina nawe sitholane ku-social media. But u-social media udestroy abantu. Udestroy ingane ezincane. So usidinga yonke leyo nto, sidinga ukuyilungisa ngoba kukhona abantu abanesizungu, lokhu kusile nje, lokhu kusile. Uneminyaka ewu16, lokhu kusile ubuka ifoni. Ngiyakufungela, uzothena 25 uzobe engaboni emehlweni. Yebo, because yabo i-cellphone le inokukhanya okuyingozi emehlweni. Yayidalelwa i-cellphone iqala ukukhandwa, yayidalelwa ukuthi ikhale uyibeke endlebeni uqede uyibeke phansi. Hayi ukuthi siyibuke 24/7 njoba sihlala kuyona kanje. Nazo lezi zingane zihlala kuyona 24/7. Ababuki nezinto eziphilayo, kungcono ke wena wathola mina nami ngathola wena. Babuka amakade dansa. Wakwalibona phi ikade dansa? Buka amakade dansa. Wakwalibona phi ikade dansa? So ke sidinga ukuyikhumbula. Sidinga ukuyikhumbula sibahle, siphelela sishodi ngalutho.
siphelele asishodi ngalutho. uNkulunkulu wasinika ifa, thina wasinika inhlabathi. Yeah. Sidinga ukubuyela khona. Yane usho into eziningi ezibalekile, angeke ngiyimoshe lenkulumo enhle kanje, kodwa ngicela singene kwi-foundation ngoba i-foundation yenza umsebenzi obaluleke kakhulu la uzama khona ukubuyisa ubuntu, ufundise abafana. Futhi ngiyakholela ukuthi ukuqala kwakho uqale ngoba ubona lesimo nami esingikhathaza umoya ukuthi kunale revolution eqalile ngokufundiseka kwabantu ebizwa nge-feminist revolution. Ifike yathi abantu besifazane eParliament 50-50, yafike yathi abantu besifazane emakhaya kufanele balingane nabayeni babo, yafika yathi emakhaya abantu besifazane bafanele bakwazi ukuyikhulumela. Kwakuningi kodwa within that process umntwana womfana ezisibhizi sifundisa abantu besifazane, sidevelop abantu besifazane. Umntwana womfana ushiyeka ngemuva. Kodwa lo mntwana womfana oshiyeka ngemuva naye kulindeleke ukuthi mekakhula ayohlala with the same ntombazane efundisekile nedevelope kangaka. Now i-foundation yenzani? Senza kanjani ukuthi sibuyisele lokulingana ngendlela ekahle ehambisana nesintu? Ngicela ukuqala la kumuntu wesifazane noZulu, ngoba mina ngumZulu, but I'm sure ukuthi zonke izizwe ngoba zase-Africa ziyazi ngalendlela engiyazi ngayo. Kwaba iphutha kwakuthi yona leyo nto iqala leyo ukuthi kufanele kufulwe abantu besifazane, ngoba umuntu wesifazane akaze abe phansi. Akaze abe phansi umuntu wesifazane. So kwaba iphutha, kwakuvele kungeyona inhloso yokufula umuntu wesifazane, kwakuyinhloso yokushintsha izimo ze-Africa, ukuthi iAfrica ibuke abantu besifazane, omunye imbuke, ngiyaxolisa-ke ngizokusho kanje, omunye imbuke njengendoda enamabele, omunye imbuke asibandlululo okhethe lokho ukukhethile. Kodwa mina njengoba ngihleli la, inhloso enkulu kwakuyilokho, kwaku-introduce lokho. KwaZulu emandulo 5000 years ago umuntu wesifazane makunomsebenzi akapheki. KwaZulu 5000 years ago uma kunomsebenzi, ngizokuphindela, ngiyakubona ukuthi uyethuka. Uma kunomsebenzi kuhlatshiwe ekhaya, abantu besifazane bagqoka kahle njengawe kanjena nje. Bahambe beyohlala emseleni, angithi imizi yakhile, imizi eminingi la, bahambe beyohlala lapha endlini, bembatha amantshalo, behlale bexoxe indaba zendawo. Kwakumnandi mos. Namanje kusekhona emakhaya nje, kukhona namanje ngoba ngikhuluma nayo, lesi sikhumba nje insonyama yakhona edliwa abantu besifazane. So amadoda ayazihlabela inyama, ayibule, ayifake emabhodweni, ayipheke, aphakele abantu besifazane. Hayi noma iyiphi inyama. Kukhona inqikli okuyinyama ehlakaniphile enhle lela ekuthiwa ibrisket. Kube khona inyama okuthiwa imbombosi, amafilet, lena nithi amafilet. Kube khona inyama okuthiwa insonyama. Insonyama leyo kwakhiwa ngayo oshwama nobani ethambile. Izinyama ezinonile ezinhle yizona ezinikezwa abantu besifazane. Khumbula ukuthi indoda ihlaba inkomo yayihlinza. Indoda ihlaba inkomo yayihlinza, yayipheka. Yase ihambe yophakela abantu besifazane. Idlana indoda, idla inhloko kuphi? Esibayeni. So umuntu wesifazane uphansi kuphi lapho? Uma ngabe umuntu wesifazane ekhulelwe kwaZulu wayetotoswa ngalendlela yokuthi ngisho eyotheza wayephekezelwa indoda yakhe. Ngoba kwakwaziwa odokotela bengakabi bikho la ukuthi umuntu wesifazane okhulelwa kufanele awe. Ngoba uthola ukuthi la ekhaya uye yedwa umama, so uma ekhulelwe kukhona izinto eziyumsebenzi wakhe okufanele still ezenzile noma kuthiwa ukhulelwe. So indoda yayimphekezela. Uma eyokha amanzi indoda yayimphekezela. Ilokho kuxhumana kwendoda nengane yayo nomfazi wayo before kuzalwa ingane. Yingakho izingane ezayizalwa kuqala thina asikaze sibenyanye obaba thina, ngoba babekhona. Asikaze sibenyanye obaba thina, sasibathanda noma bebesishaya, babefike besishaye, sibaleke, sibuye, athe sengibuka lapha ngishaye khona, athi umfana wami ngushaya kakhulu, vele ngikhale kakhulu, ngikhaliswa uthando. Asikaze sibenyanye abethu obaba ngoba babesishaya. So ke umuntu wesifazane akaze abe phansi. Akukaze kwenzeke umuntu wesifazane uyinto enkulu yokugcina emhlabeni indoda engaba nayo. Yokugcina nci, ayikho iprize engaphezulu komuntu wesifazane empilweni yendoda, ayikho. So ke ikupho kwakusadinga ukulungiswa, ngoba into yayenziwa kwakuzama ukuvulelwa nje amahlonga andlebe ukuthi aveze imbono yayo ezobulala impilo yesizwe. So ke okuhle ke ngoNkulunkulu, uNkulunkulu hamba ayilungisa into.
njalo hamba ilungise njoba nje bize nina wanibeka la njoba usebenza lo msebenzi owenzayo uNkulunkulu kuhamba emva kwesikhathi into ayilungisa akuwona umlingo lokuthiwe eBhayibhelini kwakufika ozamcolo kwakwenzani mawuthi uyabuka manje ngisho ifundiswe emhlanga ezinemali enkulu zibiza ngamabhinca ubani obathumile ukuthi abenze lokho akekho bathumile because fanele bebuye beze la asibuyiseni isintu sibuyise isintu kulento elula kunayo yonke sikhumbuza ingane yomfana ukuthi umuntu oqala ufuna imtshela ukuthi iyamthanda udade wabo ngane kamama ngiyakuthanda ngoba uthando uzolufunda apho uqala ngokuyothanda umuntu usunamazinyawo 32 awukazi uthande umuntu ekudlini awukazi ubingelele umuntu ekseni awukazi ufisele umuntu usuku oluhle lokuzalwa awukazi uthi usesitolo ukhumbula ukuthenga ngisho iswidi lika 50 cent uphathele ingane kamama wakhe ezalwa umama wakho so uyosukela ugodo lomuntu la uthi uyamthanda so ke sibuyisa lokho uthando lumosheke kangaka ngoba sihambe sitshela abantu ukuthi siyabathanda sibe singazana ukuthi sikhuluma ngani awazi nokuthi yini uthando awukazi uthande umuntu even umama wakho uyamzonda abafowena ukhulumisa umuntu egcekeni uyokhulumisa umuntu wangaphandle anginandaba ukuthi inhliziyo ngaleso sikhathi ithini ngalowo muntu but it's temporary ngoba into epermanent awuyinakekelile ifoundation yakho la kufanele usukele khona awuyinakekelile so ke sibuyisa lokho ke einganeni zabafana dadewethu abantu besifazana abanalutho abanayo ngisho encane inkingi uma kungalunga abantu besilisa ubaba kimi wathi mfana wami uzokhula ube indoda uzoba nomuntu omthandayo ngelilanga uzolala nomuntu ongamthandi ngoba niphethwe imizwa wathi makamitha lo muntu ungalokothi umlahle wathi ingane ayizalwa ingane yakho ngeke uyizale ingane yakwantu abandaba kumuntu okungafanele uyizale kuyena namhlanje umuzi umuntu ethi hayi hamba uyikhiphe leyo ngane ijulile ke lo so ke sizobuya ka10 la sizoqondanisa lento idinga episode yayo yodwa 100%. So la ibafaneni sithi umfana uqala ingane ngekhathi iphenyo nje ngekhathi itetwe iphenyo kubuke ukuthi umfana noma intombazana ngelanga kubonakala ngayo ukuthi umfana ilanga eqala ngalo kuba insizwa ilanga eqala ngalo kuba responsible ngisho kungayithatha 10 years ukuthi ibe responsible noma kungayithatha 20 years ube but responsibility suke ilindile that's why ingane yomfana mayiqala nje ukusebenza ingenangane ingenantombi ingenalutho ikhaya uyabona hayi akafasifana nabelungu thina umlungu bamkhulisa abe na 30 vela asuke la ku30 ephambili thina sisuka la ku30 siye emuva siyoqala phansi siyokhumbula ukuthi uzalwe kanjani uzalwe ngobani yini engenzekanga la ekhaya yini ubaba nomama abangayenzanga ngoba sifuna ukukhanda lo muntu onomgogodla ozazi impande zakho ukuthi zikephi ubani Nkosi yami kunjalo nje so ke sibuyisa le yanto ke sithi cha bakithi kulungile sike sathi ukuhamba nathi ehlane sagxoba ameva senza yonke lento kodwa sesibonile ukuthi hayi le ndlela ayibhekile ekhaya ake sibuyeni kancane akusiyo umsebenzi olula sizoqala ngeingane sifake 5 years sibabekela u10 years so i-target yethu ukuthi sibe neingane ezo500,000 eSouth Africa 500,000 ezizofunda le ndlela eqondile yokwenza izinto ngoba umfana oyedwa insizwe eyodwa mina nje ngihola insizwe ezu10,000 10,000 men nihlukanisele umuntu nomuntu neqembu lakhe ngosuku utshatha makuuyo phambili uyosuka ehola lo 10,000 umntwana makuuyo phambili uyosuka ehola lo 10,000 mina makuyimphambili so ke umuntu ngikhuluma ngami ngoba ngila uma ungathatha insizwa zakwamandlakazi iSouth Africa yonke ngoba ingaka uthi ayihambe lapha phakathi edolobheni kuwe street ngeke ufe ngishoda udamatisi akekho umama ongasukuma elilizela akekho umama ongasukuma evikela into zakhe ekhalela into zakhe kunjalo ngingathi ngiyile mina phansi kugardener eposini insizwa ingabe zila phezulu emathuneni kodwa zobe ihlabelela ingoma ehlatshelelwa yimle uma ngibeka isikhwili sami phansi lapha ngahamba ngize ngiyofika epoint mangibeka lesi sikhwili phansi ngahamba ngize ngiyofika epoint ayikho insizwa engeqala lesi sikhwili ngikhuluma ngamadoda amadala engingawelami angangobaba wami so le mfundiso inokuxhumana okuhambisana nenhlonipho discipline into yokuqala kuyo zonke izinto ezikhona emhlabeni into yokuqala nqa emhlabeni uzufunda ukuthi kuthiwa kumuntu sawubona fanele uqale ube nediscipline ufunda igama elithi nje sawubona fanele uqale uthi discipline uma ungabanga discipline uzoqala ngokufunda ufuseke impilo yakho seyonakeleka ngoba the more ukhipha amagama amabi the more psychologically you're getting damaged abantu abakwazi lokho bonke labantu abathuka la ku social media they are depressed bonke labantu abathuka la ku social media they don't love anything abazi ukuthi umfana ngoba siqala nabo bena 5 nje mayithi 10 years simtshalisa into kubo
Angatshala isihlahla, atshale noma ubhontshisi because umuntu wesilisa uyena otshalayo empilweni. Umuntu wesilisa uyena obuka isitshalo sakhe sikhula. Umuntu wesilisa uyena onakekela leso sitshalo sikhula size siyokhipha ithelo. Yini esikhuluma ngayo? Umuntu wesifazane. Yeah. Makungalungi insizwa lelizwe loyilungela alidingi lutho. Amaphoyisa ngeke abe nawo umsebenzi. Ngoba abantu ababamba inkunzi iningi labi laba abantu abathi njoba sikhuluma kanje sikhuluma ngesintu bathi siyabheda. Yes. Kodwa mase swela imali thina sesibhedile singayiswele thina imali ngoba thina siyakwazi ukunderstand ukuthi ayikho namhlanje. Izoba khona kusasa. Izoba khona next week. Siyakwazi uqeda 2 days singadlile sizama ukuthi size sikuthole ukudla. Yena akafuni kwenza lutho kodwa ngeke aliqede usuku engadlanga. Uma engakuthola ukudla uthatha kwabanye. Akanayo discipline. So sibuyisa leyo nto ke insizwa nobunsizwa izobuyisa ubuntu. Sizothi wo ima wo. Ngaze ngayithanda. Sithi akwehla umoya asiqaleni phansi. Asiqaleni phansi. Yebo sicabange ukuthi senza kahle, sicabange ukuthi siyazi bekungekhona. Even abaholi bethu bepolitiki bagcina bephoqwa isimo ukuthi abahambisane nathi ngoba sizwe. Kanti masingaba ngabantu sizwe, sibe ngabantu siphathe kahle, sihloniphe abaholi, si understand ukuthi kufanele sibalekelele ngokuthi nathi kube khona esikwenzayo. Ukuze impilo yakhe iqhubekele phambili ngoba wonke umuntu phela kufanele ayidevelop yena. Umholi uyothi eqhamuka neinsiza vele wena une direction. Uma ngabe nje abaholi nje obenza kahle kanjena nje bengavele bethi hayi sis sizokuthengela yonke equipment sikwakhele nestudio ngoba wenza into enhle. Angisho ukuthi abakwenzanga kodwa uma bengakaze bekwenze yini kungenziwa kungasupportwa izinto ekanje zomuntu oseqalile ngoba kukhona umuntu ona 40 manje lokho ethi njalo makufika ugovernment omusha athi uyazi ngifuna ukwenza ukuthi izingane eno 11 years zingama millionaires yena usathi ufuna ukwenza ukuthi una 40 akenzi lutho. Umuntu uyambuza ukuthi ufuna ukwenzani athi ufuna umsebenzi yebo owani noma imuphi awukho umsebenzi othile noma imuphi. So ke sibuyisa lokho enganeni lezi izingane sizoyifundisa ukutshala ngoba umfana afuna katshale kuyimpilo enganeni umfana ukutshala into imile ukulinda lo 3 days ulinde uhlamvu lwakho uthi limile kuyimpilo kuyinkomba futhi enhle empilweni. Sizobafundisa ukutshala sibafundisa ukuhlinza sibafundisa ukunakekela izingane eziqoma ama boyfriend ngamathathu sisi isigebengu ifashion onemali kusefashionini kungaba ifashion kodwa okunye kungaba yilokho engizokusho. Okunye ukuthi ubhuti la ekhaya ukhona into ayenza uphuza utshwala. Ingane yentombazana la igcekeni iziswele ngisho imtabhane lezi impahla zangaphansi iziswele lokho ingane yala ekhaya oku 14 rand nje engathi bhuti inkosi yami ingane emakhaya kithi isign ukuthi ingane iseyinsukwini zayo ingane yentombazana ibopha ibhandishe lemhlophe kwa left. Sesiyazi thina singabafana abala ekhaya kufanele singayiceli lutho ngoba isesikhathini sokuyihlambulula. So ke wena njengomfana la ekhaya uyakwazi ukuthi uma ubona ingane kanjalo vele uhambe nje uma udlule esitolo uthengele la packet elincane lemtabhana uyiphathele ingane. So ke izingane iqoma abantu abathathu iqoma isigebengu iqoma umuntu osebenzayo iqoma ifuna ukwenzani ifuna ukuvikela ihlushwa umfana nje wakhona la kwamakhelwane omncane ayikwazi ukutshela umuntu ngoba ubhuti wayo akayifuni ingane yakhe akayinakile ingane yakhe. Insizwa ihambe ziyothanda izingane zakubo akezima ukukhumbula ama birthdays abo bonke abantu abasebenza nabo 50 wabantu osebenza nabo akekho umuntu ongayazi ibirthday yakhe usuze wayimaka ngisho kuyikhalenda efonini engane kamama wakhe uyazi ekamfowena uyazi. Ngaze ngayithanda le nkulumo saze sasincane isikhathi. Hayi saze sasincane isikhathi kodwa ke sizovala ngicela ukuthi khona umuntu obukile njengamanje oyithandayo lento eyikhulumayo. Unengane na 5 years unengane eseyimxakile engene stageini na 12 na 13 ingena kanjani ingane kulolu hlelo? Sinama camps ngoba sikabi nayo indawo eqondile lapho esizobabeka khona. Sinama camps iyeza nje ikhona eyoqala khona manje engomhla ka 15 16 yasemhlangeni la sithatha khona insizwe esencane siyoyifundisa ukuthi umuntu wesifazane mayiveza umzimba wakhe uveza into yokuvezwa into okungafanele ayiveze akuyona into yokudlala wena. Into okungafanele ayiveze inkomo ekayise kuphela. Umuntu wesifazane angagqoka into angathatha intambo athatha into engangesandla
avale iy'nkomo ekayise kuphela ahambe la edolobheni sihambe sishaya amakhwele simncoma simbize ngalo lonke uhlobo lwento enhle khona esake sayibona. Bekunjalo ngesikhathi sikaShaka. Akubuyi. Bekunjalo. But hayi ngesikhathi sikaShaka namanje kwaNongoma kusekhona. Namanje kwaNongoma sisafisa ukuthi noma uNongoma uyindawo encane enganakekile kodwa namanje kwaNongoma kusekhona. KwaNongoma kunomhlanga sisi. Kusuke kunezingane lapha intombi elako 50,000 ezingaqokile. Angikhulumi mina ngisho lokhu kufihla inkomo ekayise esuke ingakwekho ihambela nje. Akho ngishela lodwa la ngosokuthiwa idliwe ngiliwe ngalo. Makuthiwa umhlanga ngoba yini sisajabulela lo buya buhle okufanele kubuyiswe zibe ningi lezi igcawu nala eThekwini kwenzeke. Sibe khona phakathi kwezinsizwa la ngesikhathi kushawa amakhwele simuzwe ozokhuluma okungaqondile. Lapha emarenki uthola intombi igqoke nje isikete esihle nkosami esincane singaka. Igqoke nephenti ngaphansi. Kwaphephuka ingubo nje. Hey wena Sifebe, hey wena Mgodoyi. So sengisho ukuthi kodwa sengisho ukuthi izinto ofanele siyilungise. Kakhulukazi la KwaZulu Natal ngoba amarenki akwaZulu wonke lawo. Abantu abaphuma emakhosini lapha, abantu abazela amantombazana lapha, abantu abanodade wabo lapha, abantu abazalwa ngabantu besifazane. So asikwazi ukuthi mase sisemarenki noma sisemgwaqweni bese senza ngathi ubuhle bomuntu wesifazane asibazi. Laba benza okungalungile KwaZulu ayichunyiswa into embi. Hayi ukuthi asazi ukuthi khona izinto ezimbi but akuvumelekile ukukhuluma ngento embi. Wakhuluma ngento embi uyayichumisa. Asikuyeke lokho kubi sikhulume lokho kuhle ngoba lokho kuhle khona okuzokwenza ukuthi kuqhubeke kube kuhle ke phambili. Abantu besifazane sebeyisaba ngisho kuyisaba bona ngenxa yokungahlonishwa abantu besilisa. Kanti abantu kufanele bebahloniphe yithi thina abantu besilisa. Ngoba uma ungamhloniphi uzalwa uba. Ukhona nophuma esidulini. Ukhona nowaklonwa. Ngoba sonke siphuma kumuntu wesifazane. Siphoqekile ukubahlonipha abantu besifazane. The same umuntu wesifazane abantu besilisa abaningi manje abahluleka ukumhlonipha. Yeah. Sesiyivala nje bhuti sesiyigoqa ngicela ukuthi usihighlightele leyo kufuya kukhona futhi olunye uhlelo khona lapho la ufundisa khona abantu besilisa ukuthi umuntu wesilisa ozibiza ngokuthi yindoda kufanele abe nemfuyo egcikeni. Ninohlelo enilenzayo la nibagqugquzela khona nibasiza anganoma istokfela ngicela usichazele leyo bese usishela ama details wakho ukuthi abakudingayo for inhlelo zabantwana nokufuya bakuthola kanjani. Okay, ngicela ukuqeda le ingane zeingane njengoba zizoza ngoDisemba. ngoDisemba nje sizobe sine camp ezobe u2 weeks kwaNongoma iyakhokhelwa bakithi ngenxa yokuthi ngiqalele yanto ngiyenza endaweni. Ngiyenza nami ngamandla ami ngazi ukuthi ngisiza nje izingane zesigodi. But manje sinenkinga ukuthi abantu sebebaningi kakhulu. And iqiniso lithi noma kade ngikwenza mina ngikwenzela mhlawumbe izingane ezilako 100 kodwa bekungibiza imali emengathi mangisho lani yesabe. Ngoba akunakeki ukuthi ngoba kusemakhaya akunakeki ukuthi njobe izingane isuke ezilapha zibiza imali engakanani. So ke sesithatha isinqumo sokuthi hayi sizocela ukuthi umphakathi usihlangabeze kulabo abathandayo umuntu alethe ingane alethe nalokho esicelayo sizokwazi ukuthi simsizele ingane yakhe. Sinezingane thina bezidla ama drugs eziwayekile ngaphandle kokuthi iye rehab. Sayikhumbuza ukuthi ubani lo okuthi uxabana naye lo okuthi wadu umthukizolo wathi umama ngathi ukhona nomunye umama wakho. Ngaphandle kwalo akekho. Ikhala ingane for 3 hours icabanga lelo gama nje ukuthi makungahle kuthiwa kusakekho namhlanje nje obumhlupha nje laba abantu abangaphandle bazokuthanda yini. So ke sifuna ukubuyisa lokho ukuthi ake kubuye uthando kubuye lenhlonipho yasemagcekeni nabazali nabo sibe neqiniso einganeni. Asikwazi ukuthi sesibadala singaka bakithi sibe silokhu senza imsangano engekho right einganeni. Asikwazi kufanele siphambi kweingane sizame manje sicabanga ukuthi sesicabangela izingane ukuthi ingane impilo yayo kufanele iye phambili. So ke ngizoyishiya inombolo bengithinta abafuna ukuletha izingane zabo. Hayi ingane yakhe ithole experience ongakazi uyibona. Kunezingane ezu40 eseyifunda kwaNongoma manje ezizele nje ukuthi zona njalo ngama weekend zifuna ukuza ekhaya zizokwelusa inkomo izolusa imbuzi siyifundisa ukusenga siyifundisa ukuhlinza sibafundisa ukupheka ngoba abanye nje bagcwele lapha emadolobheni abakwazi ukupheka. Injalo. Uze yothatha umuntu angamhloniphi ngoba efuna ukuphekela. Injalo. Uyabo? Vilapha nje ukupheka umuntu akakwazi into ayazi ukwazi ukuyenza iqanda kuphela. So bese sibuya ke kuleyo kufuya. Leyo kufuya okokuqala into eyenza ukuthi umuntu athande ikhaya ukuthi ekhaya kube nento ebalekile. Into eyenza umuntu ukuthi athande ikhala kubo ukuthi ekhaya kube nento ebalulekile. Thina ke njengamaZulu into enkulu ebalulekile ukuqala ekhaya abazali. Eyesibili izingane zakweni. Eyesithathu izinto zakho. Indlu yakho,
imbuzi zakho ngabe izinkukhu zakho cela ukuthi umama akuthengele kulabo sebebheka amakhaya njengami okungasekho mama uyazi ukuthi ekhaya kunezingane zami kunomakoti kunezinkukhu zami kuneyinkomo zami so ke into esiyenzayo la eTokofeleni sithi insizwa nensizwa njalo ngonyaka ayithenga inkomo impilo yayo yonke insizwa nensizwa ayithenga inkomo ithenga imbuzi ezo5 njalo ngonyaka uma ungakwazanga ukufika lapho thenga noma yini kodwa kube khona okukodwa phakathi kwalezi zinto okuthengayo njalo ngonyaka ungajahi ngoba enye izinto ezenza abantu bengaphumeleli lento yokujaha abantu abaningi abazilutho ngemfuyo bayayithanda avela suku umuntu ayothenga inkomo ezo5 ivele zife zonke uyabona so ke sithi thina siqaleni kancane sihambisane siqale kancane sihambisane siyoze sifike lapho siyakhona ngiyabafundisa futhi nokuyiphatha ukuthi imfuyo inakekela kanjani siyabafundisa okwesibili sithi insizwa ayihlawule izingane zazo ngoba yebo uhola u10,000 ngeke ukwazi ukhipha 10,000 yothenga inkomo kodwa uma ubeka u1000 njalo ngenyanga ngoJanuary kuthunywa mina yime ngihamba ngiyokuhlawulela ngisho abekuthiwa nathukana kanjani kodwa makunengane yakho kulowo muzi yime ngizohamba ngiyokuhlawulela okwesithathu sithi insizwa siyabona nje kakhulukazi lezi insizwa ezithanda isintu kakhulu njengathi abanye bayibiza ngamabhinqa so ke zigqoka kahle lezi insizwa bagqoka kahle zigqoka kahle inkinga ekhaya zondle bayasweka ingane ziyayiphika ingane zikhiphisa ingane zabantu iziso zihlukumeza amantombazana ziyashaya amantombazaneni azinayo nje inhliziyo yokuthanda zinenhliziyo yokubukwa abanazi izindlu zokulala emagcekeni ngokhisimuzi umuntu uhamba yolala ekitchen so ke sithi ke akunandaba ngoba awekho amandla okwakha indlu kanye ayewekho amandla ukuthi ungakhanda indlu ephelele u2 rooms mhlambe ngonyaka wodwa thatha 3 years ngoba indlu ithatha 100 years ukuguga thatha 3 years ukwakha indlu ukuze uma ngabe uqeda after 3 years usuyaqala ubhatanisela ifurniture kancane akunandaba noma ngakuthatha 5 years kusizana ukuthi ukhalele wena ukuthi akuzongithatha u5 years kunokuthi ube no15 years usebenza ungayakhile indle ekhaya ungenalutho nje khona abangenalutho kuyihlazo khona insizwa nje esihloniphayo lapha oyibona impela ezithandwayo ezithola ama likes angaphezulu kwawethu nje basisebenza azinawo umbheda akaza uthenga umbheda akawazi nokuthi uyimalini wagcinela la kutseke lo oyibring omdala washiya umkhulu wakhe waqhabuka nawo wawuyeka kanjalo so ke sithi ake kubuye ubuqiniso bokuphila kulungile lokho kokudlala okwenziwayo kudlalwe kuchonywe kwenziweni kodwa kwenziwe neqiniso phela emagcekeni omama bayakhala bazala izingane bazetha amagama kodwa izingane ayikwazi ukubanakekela so ke sibuyisa zonke ke lezo zinto sibuyisa ngisho ukulima khona abantu abanamasimu anothe ngendlela ongakazi uyibona kukhona omoringa la kukhona beetroot izinto ezidayisa khona insangu seyillegal and iyalapha insangu ngendlela eziningi lokho sekukhulu ngisho kuba kukhulu green pepper laba ngendlela ababiza ngayo green pepper uthenga lapha esitolo u7 rand uwona uyabiza wena opelepele otamatisi lezi izinto ezilula anyanisi uma ungeke udayise limela ukuthi ungayithengi lezi zinto yebo udle engadini yakini ukuze uzosave lo 150 per isikhwama sika anyanisi per isikhwama sika tamatisi kanjalo so ke sibuyisa zonke ke lezo zinto lezo kuzohamba kancane kodwa kuzogcina kwenzekile abaningi sebesizakele ngoJanuary so besihlukanisa around about 6 million rand kwiDofela because abantu bangenile manje bayasebenza abadlali that was hayi ngethemba iCrew yezwe na indlela yokwakha umnotho kancane thiwa iRoma alakhiwa overnight ulibona limile nje laqala kancane uma ngathi ngieda anything kulento obhuta sayikhulumile ngabe ngiyona so angifuni ukufaka udaka ngoba ngiyena ummoshi ngizolungisa ngizofundisa ngizothi asicobelelane ngolwazi sidlulise lo lwazi nakabanye ungabike nomona uma uyibonile episode ngicela uyishare nakwabanye nakomunye ngeke wazi ukuthi ubani oyidinga ngempela le episode ngoba konakele sizama ukulungisa butwami elokugcina sovala uNkulunkulu uthanda okuhle abantu abayithande ama-Afrika awayithande uNkulunkulu weseka into enhle kuphela siswami into emba kayiseki uma ngabe ufuna impilo yakhe iye phambili ngoba leminyaka osuyiphilile ukube bulokhu wenza okuhle ungakufaki nakancane okubi ngaba ukho la ukhona khona ngikhuluma nomuntu osejele ngikhuluma nomuntu olahlekelwe umsebenzi ngenxa yokudakwa njalo ngemsombuluko ngikhuluma ngomuntu ohamba ekhaya engondli namhlanje uphelele umsebenzi usethe ekhaya bayamnyanya ngikhuluma ngensizwe ekhule njengami ikhuluma mama waye thatha ibhakede ehambe yocela ukudla emzini yabantu ukudla kungekho ekhaya ngoba mina sengiyasebenza sengithi umama wami akangabakhulumisi bonke labo mama bendawo asibuyisene uthando asibe nothando asibe nezinhliziyo ezinhle
ukuba nenhliziyo enhle, ingxenye yokuba nenhliziyo enhle ukungavumi ukwedelelwa. Ufuna unqamule nje ukuthi hayi la kusenziwa ukuthi uzazi umuntu, ngoba kwesinye isikhathi izinto eziningi ziyasilahlekela ngenxa yokuthi silibele sifuna ukujabulisa wonke umuntu. Kwesinye isikhathi zikhethe wena, uyeke udelete bonke labangani bakho aba-useless la ku-Facebook. Delete, unfollow wonke umuntu, nami phakathi unfollow ngoba akukho lapho engikusiza khona unless khona lapho engikusiza khona. Uqala impilo yakho phansi, ngoba ilento yokuthi sifuna ukuba ama-superstars, ukuthi unabangani abawu-5,000, akekho umuntu oba nabangani abawu-5,000. Abantu abakulandelayo siswamba kulandela ngoba wenza umsebenzi omuhle, bazofunda umsebenzi wakho. Khona abantu abangenzi lutho abanabangani abangaphezu kwabakho, kodwa benzi lutho. So-ke sithi akubuye leyo mpilo, ayibuye impilo enenhlonipho, kubuye uthando phakathi emphakathini, sibambisane. Ubugebengu bakithi abusizi umuntu. Izigebengu ngezimo ukufundisa izingane ezincane ubugebengu. Izigebengu azima ukugolozela amaphoyisa, ngoba uma ngabe ugolozela amaphoyisa azokubulala, bese kufuna thina siphatheke kabi ke manje singazi ukuthi ufanele sithini, ngoba usubulewe wena kade sikwazi thina uphila kahle kanti ngale wenza ubugebengu. So abantu abaphume ebugebengeni, inamba yami ithi 082 864 3449 082 864 3449. Insizwa Nobunsizwa Foundation, kodwa ningilandele kuyinsizwa nobunsizwa, ipage lisho njalo insizwa nobunsizwa. Lapho ufika uthole khona zonke izinto. Sibe nothando, sithande nezingane zethu kakhulu. Izingane ayifuni yona imali, ifuna uthando. Isikhathi esincane, once in 3 months, qukula ingane yakho iphose phezulu, uzobona izohlezi ikukhumbula njalo. Hey, that's profound. Yeah. Insizwa Nobunsizwa, that's the name of the page. Okubalekile inhlonipho, ngikupick up kule nkulumo nje, okubalekile inhlonipho nokuthandana, ungaqala kabusha, akukhathaleki ukuthi uqala nini. Zani Mfeka signing out. That is me for today. Ngiyabonga kakhulu. Don't forget to share, like, subscribe and comment. Love and peace.